Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kaNdaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi, ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawuthi umusha kule channel elami ibizo ngumlekeleli umfoka Mbanjwa, umshana wakofuze Fulele omashiya mahlangatha azoshumayela. Nanamuhla ke bafowethu angihambi ngedwa, ngihamba nobaba uNhlanzi, baba uNhlanzi. Baba Mbanjwa. Asikubingelele sikwamukele ku channel Impunga yeSintu TV. Siyathokoza thola ithuba lokuthi lokuhlangana njalo sizovuselela abantu nabalandeli balolu hlelo Impunga yeSintu. Siyacela ukuthi basilandele njalo nje. Ngiyathokoza kakhulu Bambanjwa. Baba uNhlanzi, umfanekiso oqoshiwe ebesikhuluma ngawo ngamazinyo egolide, amazinyo amasiliva, inwele zokufakelwa, ama-tattoo uma uyiNazaretha. Asuluphethanga lola daba ngoba umbukelo weMpunga yeSintu wayecelile ukuthi sihambe size sibuke ngisho imbala la umuntu ompisholo ethandana nomlungu, ethandana neNdiya, ethandana neSulumane. Ukhumbule baba uNhlanzi ukuthi umuntu oyiNazaretha njengamanje, umuntu oyiNazaretha njengamanje, njengoba mina ngiyiNazaretha, ngeke mina ngithandane nomlungu ngoba umthetho kaShembe ngiyawazi nomthetho weSintu ngiyawazi. Kodwa laba baba uNhlanzi sikhulumela abantu othola ukuthi uyafunda phesheya kwezilwane, uyafunda enyuvesi afunda kuyona, akalona iNazaretha, uphila impilo nje ayiphilayo. Kodwa ngesizathu sokuthi uShembe wabo bonke agcine sehambela kuyena, uhambela kuyena nje ujola nomlungu, uhambela kuyena nje useshade nomlungu, abacacile bashadile nomlungu. Kodwa into engifisa ukuthi siyikhulume baba uNhlanzi ukuthi umuntu osafisa ukuba yiNazaretha noseshunyayeziwe eshunyayezwa uShembe, uvumelekile yini lo muntu lona baba uNhlanzi ukuthi athandane nomlungu, athandane neNdiya? Kunesithombe kangasithola nje bengithumelela abantu bayaza ngithi ngimpunga yeSintu ngiphinde ngibe yiNazaretha. Bathi awumpunga uhlezi ukhuluma, hawu kanti amaNazaretha ayashada nabelungu. Mina ngizoqala nje ngiyikhulume Mbanjwa ngokwamdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu okuyena baba wethu sonke umveli inqama. uNkulunkulu udala inhlanga ehlukahlukene Mbanjwa ngoba enenhloso ethile. Ngoba Mbanjwa kuthiwa ngesithi inhliziyo idla la ithanda khona. Sisho njalo isinto. Intombi iqoma la ithanda khona. Kodwa ngikubona kunokuba ichilo lokho ngokwesintu nje. Asikhuluma ngokwesintu phinde sikhuluma ngokwenkolo. Ngokwesintu akuvumelekile ngoba la kuhamba kushayisana khona Mbanjwa isiko. Ngangabona intombazane nje ngangiseThekwini ikhalelwa ingane ngicine sengiyibuza lengane inenwelane ngathi nje zama-curls inwelane ngathi nje ziyangazi inhloboni inwele ngayibeka ngithi yini ithi kade yosebenza phesheya yathola futhi uboyfriend phesheya nomisoka phesheya base bayagcina bezwana kanjalo asiba nomntwana ukhala kwalengane ngoba ngangibuza ngokukamoya ukuthi sengathi ingane ekhalela isiko ikhala lokho ukubona ukuthi kunento ekhona ngoba okokuqala manje sizala emakhaya ngafana kunabantu abambethwa abantu abamabhinqa ngempela manje into enjalo ayichilo ukubona njenganathi abangayifundi kusanhlambana usukuthuka amathonga kini uma umuntu uthandana nenhlanga angeke futhi sithi ke sithini kodwa esikushoyo uma umuntu noma ngalona Nazaretha nje umuntu nje omnyama
singangcono mhlambe kubalele kulaba bamazwe la ngaphandle abamnyama kunokuthi uzwane nomuntu wezinhla ngoba kuzohamba kuhambe noma ngoba imali isuke ikhona manje engimbonile nje uthe kumina umphethe kahle lo mlungu azwana naye uhlala phesheya umenzele yonke into kusekhambisana nemali isikhathi esiningi manje kodwa isiphetho sakhona asihle ngoba emathongweni inhlamba ngoba uthembe khuluma lo Simbanjwa khona la eThekwini wakhuluma ngathi ngiyamkhokhela ngoba yena okhipha nje le ndaba ethi baba engane wemhlupha wazi wathola umuntu omlungu waphesheya usemfundisile wamshaya driver's license ngibonga ngathi mina kukodwa mntana makuzokushaya ogogo bakho bahamba nabo bayakuvuma yini ngoba mhlawumbe kuyaqala kini kube khona into enje kalehle wena lento siyenza sizoba ukhondo ngoba ufaka umkhokha ekhaya wezinye izizwe uyayibona lo sekuyinto manje ngathi ngahamba manje bese iyakhuzeka ngoba manje noma ungasekho wena sekuhamba le moya eyangenela iphinde ivuke ngoba imoya ingamihle manje ngoba iyashayisana ngokwesiko manje ngoba kuzohamba khamba nifanele ugcina izinto zesintu yebo ungafunda wenzeni kodwa izinto zesintu azinasikole manje zimile njengoba zinjalo izothi ngani ifuna imbeleko asibalule manje uzokwenza njani ngani ifuna imbeleko yakubo yabona yabo okay uyenza komalume bese kuba khona lento ethi mbanjwa bathi abantu abakwembethe ubani lo ngoba uma thina ngokwesinto ulele ebusuku uphupha umlungu sesithi isilwane lesi angisho ukuthini kodwa uma umuntu ephuphe umlungu noma uphupha indiya engathandana kuyekushuwa lithiwa uphuphe isilwane kufanele phela usukume ngoba imoya emimbi le sengisho ukuthi uNkulunkulu udala inhlanga ngokwehluka ngoba enezizathu noma enenjongo ethile umlungu kudla yebelungu yebo bazothi igazi liyafana kodwa amasiko awafani hayi wena baba uNhlanzi yilabantu abafundile bathi mabefunda bangafundiseka ngobona baba uNhlanzi izinto eziningi yebo zoniwa abantu abafundile ngoba ngisho nayo inkolo kaShembe mina lafika ikhehla kumina yebo lathi inkolo kaShembe abantu abayonayo nabasazoyona zifundiswa ngoba ngelinye ilanga kuyozwa kuthiwa ibaby shower isinto emthethweni after tears isi brother shower ngokhuluma umuntu ofundile onemali wezwa lo onemali imali ke vele uma unemali inhlonipho kuba kancane unenhlonipho uma uwumuntu unemali engisho ukuthi abantu abafundile ibona abayonayo into yesintu ibona futhi abaphinde bona into yenkolo kaShembe ngoba lento yake yavela nje kubasikahle ukuthi sikhuluma ngayo kodwa lokho kwavela abantu abayivunayo le yanto bathi anginankinga abantu abafundile ngoba ukufunda kwabo kwabalimaza kwabenza isithuphethu ngizokusho lokho mina baba uNhlanzi ukuthi ufundile nawe yebo kunjalo abantu abaningi baba uNhlanzi abafundile abafundisekile imfundo yabo iyimfanayo ngoba ibenza izithuphethu wezwa lo umuntu into ekuyiyona ugcine manje ihlanganezela afuna ukuyenza ukuthi lento le ayingabi yikho into yamanyala bayithatha abantu bafuna ukuyenza ibe yinto engathi yiqiniso kanti leyo nto yamanga ukuba umuntu ompisholo akuvumelekile ukuthi uthandane nomlungu uqinisele umsweni ngiyajabula baba uNhlanzi uma uyibeka injalo nje India lendini umlungu empelungeni umuntu omnyama kubantu bamnyama noma ngabe ethola umlungu wenze zonke izinto kwangcono ukuthi nikhuluma indaba yebusiness ngoba egcineni umzimba wakho wamathonga kini umzimba wakho okaNkulunkulu wakho umzimba wakho uyahlonishwa kubalekile ukuthi uma umuntu uzazi ngabe owesilisa mbani ngabe owesifazana ukuthi umzimba unike isikhathi sokucwaninga ukuthi umzimba ukuze uhlale uhlambulukile kuphi efanele ngikwenze ungafanele ngikwenze ukuthi nje umbathe nomuntu ngoba imoya iqala manje iqale ihlangane menimbathe ukwembatha nje kukodwa kuyinkinga ukwembatha kukodwa baba uNhlanzi kunento la oyibalula ukuthi noma kuzenziwa izinto yabona umlungu nendiya nesulumane bonke labo bantu ngeke baba uNhlanzi bakwazi ukuthi bathathe umuntu ompisholo isizathu ukuthi umuntu ompisholo umshado mawuphelele uphelele ngokuthi akube khona inkomo yomkhosi uphelele ngokuthi akube khona impahla ekukhiphayo kini uzongeniswa ngapha manje uma kuwukuthi wena uzoshada nomlungu uzokwazi yini wena umuntu wesifazane ukukholisa umlungu enkolweni yethu ke
enkolweni yethu ke ngoba kunezinto othola ukuthi bazophela mbanjwa ngikhulumile naye uFan Wyk wathi bamchaza ijakezinja wathi uzokwenza hayi ayikho lo cha akasikubali ukukholisa noma ukukhoyisa noma ungakubiza ngephindlela okuhambisana nawe yeah akubona ngoba ukuthi mhlambe ukwenza okwena okubaleka kakhulu ukuthi bazokumukela alabantu abangaka yabona lo ukhoyisa okuhle ukuthi kumukeleke emathongeni noma ngayikhipha umlungu kodwa laba bantu ngoba phela kusanhlamba mbanjwa lento ukuthi wena ufake omunye umuntu omunye umbala la ekhaya engakaze kwenzeke uzokona uhlobo lwabantu baleka hayi uyabona icala likhulu kanjani uzokona uhlobo lwabantu balekhaya ngiyakhumbula mina ngentshumayela ukuthi angisazi noma ingungu mahlombe noma inyanga ekuthiwa ukhona umlungu owayemthanda uShembe uma wayemthanda uShembe lo mlungu wabe sefuna ngisazi ngomlungu noma indiya wabe sefuna manje ukukhetha intombi yanqaba inkosi umqalo wendlela ya inkosi kuthiwa yanqaba inkosi yathi akaye kwaba kubo yabona lo ngoba uzokwandisa uhlobo lungaziyo andise nemithetho akasibeke nje mbani sesingene kulento yebhokisi lento yebhokisi njoba la kaShembe ingasetshenziswa uma wena usulenkolo ibhokisi kulaba abantu alinankinga nencane ngicela ukufuna siyithinte bakunhlanzi yodwa ngoba ngiyabona ukuthi kuyohamba kuhambe soyithinta yodwa eceleni kodwa nje uzogcina uphume emthethweni abantu bakini ubona imali yebo kuhle uba nemali kodwa egcineni ngalo kwelizayo uyejele ngayo kwizayo amathongo azokukhahlela ngoba ufika nezinto noma ufika namachilo ufika nezinto engakaze zenziwe emndenini wakini noma ngakwenzeka emndenini wakini kuvale ngabe ukhondo longabe kusaqhubeka ungasho ukuthi wena ukukhulu wakwenza umalume wakwenza ngoba uthe umunye ubhuti wena mbanjwa udadewethu useshonile kodwa washinga nomlungu la ekhaya manje iyahlupha ikhalela isiko ngezinto ngase ngithi mina hamba usholeze emathongeni uyifake isiphanda sakomalume ngoba lesiphanda sangale ngeke sizisabele kunjani yayibona lo nto njengale ngoba ngempela ingane kuzohamba kuhambe ibe nenkinga manje mina kodwa ngobunhlanzi yabona la kwinkolo kaShembe mina abangavunyela abantu ukuthi umuntu nje avela athi uzothandana nomlungu ngoba noma nendi ngoba unemali noma nendi wona ungenzela zonke izinto nanokuthi ngoba naka abantu kusho ukuthi siyecwasa uma ukuthi uthandana nomlungu leyo nto layifuna kulento ukuhlukene nje umlazi nomhlanga akufani soze bafana wena nje ubuhlala emlazi umuntu omnyama ngoba noma ufike endaweni zabo usuhlala khona usunemali bayohlaze becwasa ngoba vele uNkulunkulu udale sayinhlanga ehlukahlukene ngoba enenjongo ngathi ngoba futhi nesizathu uNkulunkulu waye ukuthi ngoba kwakufana senzibe emnyama sonke kodwa uyazi yena uthi wenzelana umdali umvele inqanga ukuthi sibe kanje yabo kodwa ke kulabo ke babunhlanzi othola ukuthi sebenabo abantu babo bathandana nabelungu iqiniso kodwa lithi nabo iqiniso bayalazi kakhulu ukuthi ukuthandana nomlungu akulungile mina khona insizwa engikhonze kakhulu ele emazweni aphesheya yake ibalula lento kumina inayo ingane nomlungu kodwa iyona eyavele iyazigxeka yona iyasazi isenzo sayo ngesizathu sokuthi phela manje mawule emazweni abantu abakhona ibona uzofuna nawe vele umuntu enzokuthi ugcine sekwenzeka kodwa ke abantu abafana nalabo nawe insizwa yakithi mne wethu wothi mawufika ekhaya uyicela into ethelele ethongweni lakho ukuthi wahlangana nowabezizwe uyacela ukuthi bakuthethelele kodwa naye lo mntwana kunjalo nemimoya igeze umntwana kodwa ucela ethongweni ukuthi limkhulise limgade kodwa lo othola ukuthi akakakwenzi lokho kodwa useyizwile lenkulumo okuwukuthi ukuthandana nomlungu akulungile uma umuntu ompisho nePakistan India lonke lo hlobo eBasopa uyofika ubuzwe kwelamathongo ukuthi awuzwanga yini ngoba ngale semaqinisweni awunafihla lutho kunjani kuyinhlamba kuzohamba kuhambe kukunika inkinga manje kusaphumeka nje phuma bese uthola izinto zokugeza manje ugezele emoya lo muntu usholeze emathongweni yakini usho ukuthi wenza iphutha bazophinda bakumukela abantu abadala buyishanga iqiniso abantu abadala bayangumukela ngokuthi nje ukukhona kusaphumeka phuma
uhambe oshweleza ngoba ngale azikho inhlaka abantu bamnyama abahleli bodwa nabelungu bahleli bodwa amasiko awafani yonke into uNkulunkulu ayidalile udale nje umveli nqange yangafani wena lapho ufike ugogo bakho bekulindile noma bekhuluma ulimo lwakho hayi isilungu bengasona isilungu ulimi lakho hayi isilungu asisebenzi ngale mali sisebenza kubona akusebenzi iqophelo lemfundo hayi makuthi khuluma isipondo makuyisixhosa isisuthu kunjalo yabona ngoba manje asizukubalula nje okwethina abantu abamnyama ungcono umuntu omnyama noma ngathi uluphile mhlambe uhlobo lomuntu noma uyixhosa umuntu kodwa ungcono umuvele uye kubona ngoba akubi kakhulu ngokwamasiko siyakwazi ukuthi silekelana noma abanye besebenzisa kakhulu iqaphu thina sebenzisa imbuzi kodwa cishe kufane simnyama nomsamo wethu awuxwayeka ngakho babunhlanzi asiyiphethe mne wethu lembeko yebo mbukelo wempunga yesintu TV besithi asizochaza noma babunhlanzi ukuthi ngokwenkolo yakwaShembe ukuthandana nomuntu owumlungu inhlotshana akuvumelekile nalabo abasanomqondo wokuthi ngoba nakubona abafundile kodwa bangafundiseka bese bathathe izinto eziyimikhuba bazilethe esontweni ngenhloso ukuthi bathi baliphucula isonto likaShembe akulona lo muntu ngeke wena ukwazi ukuthi uliphucule kodwa umuntu oyokwazi ukulishintsha uShembe kuphela yingakho kubalekile ukuthi nathi esikhulumayo sikhuluma iqiniso singesabi hayi sikhuluma nje balini ngoba uma sizosaba ukukhuluma iqiniso uShembe siyabulala uyolibuza kuthini kumele sikhulume mbani ngoba izindawo akusakhulumeki la ngoba la kakhulu sikhuluma ngesintu nangenkolo akukhona esontweni la uhlelo lomphakathi jikelele osontana nongasonto hayi ukuthi lo wamaNazaretha athini futhi ungasibuzi ngamakhosi athini sikhuluma ngomuntu oyinazaretha umuntu nje noma ngabe upheshe nomuntu futhi ophila isintu nje nomuntu futhi mbanja nje oyilunga lomphakathi yebo noma ukhonza ingakho noma sithinta sithi umuntu akakabi iNazaretha noseyinazaretha bonke abantu iyabathinta lento ngoba uShembe wabo bonke awayibeka uShembe umuntu okholwa nongakholwa uShembe ugijima yonke indawo babunhlanzi utholakala kuphi ngiyatholakala eDurban Station banjwa bangangifonela inamba ikhona iyavela la escreenini baphinde nohlelo olunye oluzalwa la ekhaya umthombo wabomileyo basilandele siyafundisa nakhona mbanjwa siyacela ukuthi basilandele nalo liyakhula ngendlela yalo nemikhiqizo kwembanje senza iwasho nekhofi lelisha esesilikhiphile selikhona ukuthi ngizabheka ukuthi ngilifake ejeni ngoba bengifuna izitshe ezinhle kodwa selikhona olufuna ngiyakwazi ukumfakela lithole ikhofi detox umzimba livusela amasosha omzimba liphinde futhi lihlambulule negazi emikhiqizo ayilena yekhofi yomhlanzi ngiyafisa nje ukuthi sifike sichaza nje kahle sizoza sichaza ngoba nje ngiyabona ukuthi uyichaza nje uyikha phezulu siyachaza mbukelo wempunga yesintu asibonge ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga siyabonga